Okay. Biyehlisa umoya. Ungichazele kahle ukuthi kwenzakalani. Lalela nankosikazi. Yazi ngithanda into oyenzayo. Yazi manje uma ngabe uyayazi into ekulungele. Uzofika la endlini ngokuphazima kwelihlo nje. Yehlisa umoya. Yazi why? Ngoba umngani wami muhle. Sophie. Nkosikazi sikuphi isimilo sakho? Kutheni ungagogodi? Look. We. Cabanga njani? Yeah. Yeah. Acha kana. I'm so excited. We have the whole house to ourselves now. And it's always like we've wanted it to be. Sophia, awujame kancane. Kuhle celebrate yini? Kusakhona lo ndingo lo udinyo. But ngiyazi uzomsotha out. But for now, I'm sure how excited I am. So, Sophia, awuliselo mpedo wenzayo man. Inkinga yakho yini wena? Lalela la Sophia. Mina ngeke ngivumele ukuthi indoda izoza la endlini izovela ithatha unkosikazi yami kanjalo nje. Yazi into mina uyazi yodwa nje. Uthi uyabona indodana yami noMadlo bazokubuya la endlini. Royani, ufuna kahle empilweni? What do you want? Lalela Sophia. Yazi ngifuna ini? Ngifuna wena udlalele ekudeni nendaba esingakufuni. Ngifuna inkosikazi yami uMadlomo nendodana yami babuye la endlini. Into engiyifunako Sophia ukuthi udlalele ekudeni noDineo. Sithando somngangenzela konke lokho. Sophia, ngiyazi ukuthi mina nawe asibona abangani. Kodwa ngicela sizame. Ngiyacela. Who gave you permission ukuthi uzingenele kitchen lami? Cook for my husband. Thatha lokudla kwakho ukudle wena ne? Uhambe kulahla lapha kude. And listen very carefully. Hlukana nedam phansi. Siyezwana? Lalela. Ngiyabona ukuthi ufuna sihlale. So dlala ke. It's fine. Kodwa before siqala singitshele something. Uyabona uV akusiyona indoda yakho. Indoda kaNomhlanga. So mna nawe same WhatsApp group. Khawuyekele manje ukuba kuclaimana nezinto ezizona zakho. Ngithi ngutshele ke I know girls like you. Ne? And yabona le game nyana yakho ufuna ukuyiqala. It's not gonna end well. Yazi yabona dangerous games. Into zami lezo. Yekela manje ukustressa ngento si useless. Yabona if benguwe bengizobe nje ngiyekela ukustress. Na indoda. Asidla indoda, enjoy. Cha.
Do you know who I am? Don't start me. Sophie? Kwenzakalani mo? Ngiyaxolisa Vi. Ngiyakuthembisa. Angimenzanga next uSophia. Okay? Mina bengazi ukuthi ukwenzela wonke umuntu ukudla la kuzoba inkinga la endlini. Angeke ngisayenza. Hayibo. Angeke ngisabenza ukudla. Awuhlisa uma ayikho inkinga oyenzile la. Awulethi lokudla ngidle mina plus. Vele bese ngiphethwe endlala. Lalela Vi. Yazi ngibona ngathi sekuyisikhathi sokuthi mina ngihambe la kwakho ngoba sengimoshile kwanele. Angisafuni ukuthi umuzi wakho ubhidlike ngenxa yami njengoba sewubhidlikile nje. Eniyazi kuzobe uzenzela ifavor. Actually uzobe usenzela sonke ifavor ngokuthi uhambe. Before uhamba, thatha lokudla kwakho. Ngithi uyokufaka la emgqomeni ukulahlela izinja uyakudla wena. Awujame kancane. Lalela la. Dineo lesikhathi engihlangana nawe. Ngiyangitshela kahle ukuthi wena unawo umndeni. Umndeni okhona yimina. So angeke ngikuvumele Dineo ukuthi uphume ngalo yamnyama ongazi ukuthi uyakuphi. Yazi honestly you are kind Vi. Kodwa ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi nami ukuthi ngibe nempilo yami. Ngibe nabantwana. Indoda eyami. Umndeni ongizotho wami. And I'm sure somewhere out there khona nje uhlanya ozofanelana nalo ne. Sophie, yabona lelo hlanya okhuluma ngalo yimina lo. I swear if I move in nathi I'm leaving for good. Lalela ke Sophia. Yabona nangabe ufuna ukuphuma empilweni yami. Hayi, kulungile nkosikazi nawe umnyango uvulile. Kodwa into eyodwa ngifuna uyazi nje. Uyabona uDineo? Ngizomshada. Kuzoba inkosikazi yami yesithathu. Into kumele uyazi leyo Dineo. Sophia. Vi, what if uSophia? Hayi, khululeka Dineo. Sophia uzoba right. Listen, Oscar, thank you so much for accommodating us in your small room like this with my son. Thank you. Don't worry, baby. Your son is my son. Mine is yours. So we're family now. Heaven. Don't ever touch my mom like that. Do you understand me? Especially in front of me. Dad, can you stop with your drama, please? Sila endlini namhlanje because of le ndoda. Uba makusixoshe like sizizinja endlini yakhe. And namhlanje sihlele endlini because of him. And wena manje umbhadela ngomzimba wakho. Hey guys, calm down here. Ntando. Hey, Wena, you will stop calling my name. Do you understand me? This is someone's wife. Do you understand me? Right? And I will not let you do anything with her, especially in front of me. I will teach you to have some respect. I'll teach you how to live with people. Do you understand? Listen, I'm so sorry for his behavior. No, baby. Your son is right. You're someone's wife now. Let's make it straight. Let's make it proper. Let's get married. Wait.
Mntana ufunani la endlini? Yes, Thembi. Bengazi ukuthi nawe uyakhona ukuba igwala. Indoda yegwala kufana nawe so. Hayi. Mina ngithi indoda enesithunzi ehloniphekile nasemphakathini mara. Kule kuthuleke enye indoda. Ikuthathela umphathi. Yabona nangabe ubhemile mfana wami ne. Okanye useleli. La usendlini errong. Bheka time. Ngiyazi ukuthi awungizwisisi kahle, awungi-understand ne. But ngicela ukwazisa. Uyabona le sinqumo leso started. Sizokhosta. Kakhulu. Okay boy. Nangabe ucedela ukukhuluma ngisabonga uphumile ngosi. Ngiyawukhamba vele ngiyahamba. Yabona noma wathethe isinqumo esi-right sokuthi ashade no-Oscar. Sole kahle. What's happening? Usuyahlanya. Lalela nkosikazi. Yabona nginamfazi ozokwenza into ecabanga ukuthi uMadlomo uzoyenza phezulu kwami. Lokho ngiyafunga Sophia. Isifungo leso. Vena, you're not making sense. Kwenzakalani? Yabona le boyfriend kaMadlomo. Ayingazi kuhle. Yabona mina ngikuvuyani mabhena Sophia. Futhi nangafuna ukubona iside lami linye uzombonisa lona. Ngiyathembisa ngalokho. Yini? Ucabanga ukuthi ngigwala? Angilona igwala mina Sophia. Bengizwe ukuthi ngithini? Angilona igwala mina. You hurting me, Vlad. Sophia ngithi ngifuna wonke umhlaba wazi ukuthi mina ngilona igwala. Futhi ngizombonisa ukuthi kwenzakalani na.